Ake ngibingeleleke sizwe sikaMthaniya, ma-Afrika amahle. Hayi, ngithi nje nami bantu bakithi, ake ngikhuze nasi isihlava, ake ngikhuze nanku umhlolo ozoqeda abantu, kodwa sibe sithi siyingane zomuntu oyedwa. Lalelani-ke bafowethu, isiZulu sithi akukho silima sindlebende kwabo. Ngiyaphinda futhi, ukube sonke besizazi isibongo sethu, ngabe ukubulalana akukho emhlabeni, ngabe ukuthakathana akukho emhlabeni, ngabe ukuhlebana akukho emhlabeni, ngabe ukuxabanisa akukho emhlabeni. Manje into esilimazayo thina, silimazwa ile nkinga yamagama asaphenduka izibongo. Yiyo nje thina into esilimaza kakhulu. Ngisaphinda futhi, isibongo emhlabeni sinye. Uthanda ungathandi, konke lokho kunye amagama abantu, izenzo ezenziwa abantu abathize. Kwase kuqhamuka lokho esikubiza ngesibongo namhlanje. Thina sonke esibizwa ngabaNguni, noma thina sonke esibizwa ngezidalwa ezingabantu, noma phecelezi ngesilungu human beings, sonke sibiza isibongo esisodwa emhlabeni. Uma ngabe wonke umuntu engakwazi lokhu, akwetshise, akuzwisise, akufake kugxile emqondweni wakhe, ngiyakutshela mfowethu, ngiyakutshela dadewethu, ngiyakutshela baba, ngiyakutshela mama, ngiyakutshela gogo, ngiyakutshela mkhulu, ngiyakutshela malumekazi, ngiyakutshela malume, ngiyakutshela mntanami, akekho umuntu oyophinda abulale omunye umuntu, ngoba thina ndlemnyama, noma thina zingane zika-Adam no-Eva, sabulawa umqondo yilaba abamhlophe, laba abayitshela ukuthi bangcono kunathi. Basibulala umgogodla, basixabanisa noNkulunkulu. Bathe sebesixabanisile noNkulunkulu, basinikeza ababo oNkulunkulu ukuthi sibakhonze. UNkulunkulu waphambana nathi. Abagcinanga lapho, basibulala imiqondo yokuthi basihlukanisele izwekazi lethu lase-Afrika, balenze libe izindawo ezahlukene noma izigodi ezahlukene. Sase siyaxabana, basixabanisa, basiqeda. Sonke ma-Afrika amahle sibiza isibongo esisodwa, sonke singabakwaMdluli, ngoba la emhlabeni siyadlula. Manje uma umuntu umazi ukuthi owakwaMdluli, uzomdubula kanjani umbulale? Uzomgwaza kanjani umnqumo uqhoqhoqho umbulale? Le ngane ngoba yakwaMdluli uzoyibulala kanjani? Uzoyidlwengula kanjani? Ngoba lo mama uMaMdluli nawe uwuMdluli, uzomdlwengula kanjani? Uzombulala kanjani? Lo gogo ngoba naye uMaMdluli nawe uwuMdluli, uzombulala kanjani? Umdlwengule kanjani? Umthathele imali yakhe yepensheni? Lo ntombazane lo omthathela imali bese uyamdlwengula, bese uyamgwaza, bese uyambulala ngoba ungafuni ukuthi akhulume ukuthi wena ubunjani, angakuchaze court. Uzoyenza kanjani yonke leyo nto leyo ngoba wena ungokwaMdluli nalo ntombazane wakwaMdluli? Lezi ngane ezincane enizidlwengulayo, lezi ngane ezincane enilala nazo nizizala amathumbenu, bomama, lezi ngane lezi ezincane enizalayo niyilethe emhlabeni, niyithwale 9 months, uyaqeda lapho lengane uyayithatha uyibuyisela la yaqhamuka khona. Ukwenziswa yini lokhu? Ukwenziswa ukuthi uyazi ukuthi le ngane, uzitshela ukuthi le ngane akuyona eyakini noma akuyona eyasemndenini wakho, kodwa njengoba wena wathandana nobaba wayo, kusho ukuthi nihlukene ngeyibongo. Ngicela ukukutshela-ke namhlanje, ungowakwaMdluli, lengane yakwaMdluli. Nawe mthakathi, lo muntu lo mphosa ngomuthi owakwaMdluli, nawe ungowakwaMdluli. Nawe wena othengwayo kuthiwa hamba uyobulala lo muntu ombulalayo owakwaMdluli, nawe futhi ongowakwaMdluli. Ma-Afrika amahle, ngaleli langa leli lokugcina kukhisimuzi kusasa, lo okwadlala ngawo ngathi futhi nawo esengikhulume ngawo kakhulu ukhisimuzi, ukuthi into okuthiwa ukhisimuzi ayikho, kodwa ngoba vele salimala ingqondo, ayikho into esingayikhuluma. Imfene uma ngabe isijwayele ubhanana ngeke uyishintshe ukuthi ayidle atsha. Ngoba impene ijwayele ubhanana, ngeke uyishintshe ukuthi ayidle atsha noma ngabe usuthanda. So thina silimele, sabulawa ingqondo. Akulona icala lethu, icala lalabo abasibulala ingqondo. Sibulalana kanje nje sizwe simnyama yingoba sabulawa ingqondo, sabulawa saphela, sabulawa umgogodla, saxatshaniswa noNkulunkulu. Ayibuyeke emasisweni-ke ingane zakwethu. Kusengenzeka nawe usengashintsha, nami ngisengashintsha. Awukuthi uma ubheka umuntu ubone umfowenu, ubone umama wakho, ubone udadewenu, ubone ubaba wakho, ubone umkhulu wakho, ubone umntanakho, ubone umshana wakho. Ngiyabonga kakhulu ma-Afrika amahle. Inkosi yomusa inibusise, nidle kahle noKhisimuzi wenu lo enikholelwa kuwo, nize nifike kahle nakuNcibhijane. Ngiyabonga kakhulu, inkosi yomusa inibusise. Ngiyanithanda, nginithanda kakhulu.